Makaboy. Ayikho into ozoyichaza wena usenzile. Uthengimina kade wahlukana. Ngiyabuza. Ngenze lento Angithe wahlukana noma wengane yakho. Ungijwayela kabi. Wena usho ukuthi wahlukana noma wengane yakho. Sonke lesikhathi sami imali zami lezi engispenda kuwena nto ngenza slim. Unobhebe mama wena. Mana boy. Ngimane ini? No, mana. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. No. Shaka lesifebe sakho. So Ngoba isifebe uwe. No isifebe. Now isifebe. Bazahamba. Uzuyobhala yini inkinga yakho? Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza dla ngamandla ezulu. So today sivakashelwe usisi nakanjani khona lento angayiboni kahle kwi-relationship yakhe esizoyazi kungesikhathi esingakanani. So asike sizwe nje ukuthi uzohamba kanjani. Sabona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Ngomadlamini. Kukuphi emakhaya? Kusemzini mkhulu. Oh okay. Ngicela ukwazi nge-relationship yakho la iqale khona nanokuthi beniphathane kanjani nomuntu wakho isanda kuqala i-relationship. Relationship yami sisi ibimnandi ihamba kahle sahlangana emall. Okay. Yes. Kumuphi unyaka? Ngo 2017. Okay. Yes. Sahlangana kwamnandi sathandana kwahamba isikuthe ngo 2018 sahlala sobabili. Okay. Yes. Sebenza eJaldini. Yena sebenza egarage. Okay. Yes. Kuthe ngo 2018 ngakhulela ngaba nengane. Senihlala ndawonye? Yes. Okay. Sihlala ndawonye kumnandi. Okay. Kwaba right yakhula ingane ithe ingane no 18 months waqala uGayi washintsha. Nje siqhubha kumnandi. Uqala uGayi washintsha. uGayi usebuya emsebenzini ukhathele. Usebuya emsebenzini uGayi ukhathele. Mayifika endlini nje asenandaba nangane, asenandaba nani, ingane asayina kangani bethe umuntu mayifika endlini ingane iphathele something yabo. Yes. Mayifika nasendlini akusekho mnandi ekamereni sesilala. Akusangijabulisi ekamereni. Yini indaba mhlawumbe? Umunye wasebheka leyo umunye ubheka le? Yes. Okay. Ehlezi ukhathele. Maybuya emsebenzini asini ukhathele wathi ngaze ngabona ukuthi okay angibhalele kwishow. Khona ngizokwazi ukuthi ngabe ikephi inkinga yakhe. Ngoba alikakapheli uthando lwakhe ngisamthanda. Okay. Ngoba ubaba wengane yami. Manje ke mhlawumbe akwenzeki ukuthi ni omunye mengekho right ahlalise omunye phansi kahle nje abuze ukuthi yini kushoda sengishodisa kuphi kwenzakalani ngenzeni all wrong mhlambe ngangaxolisa noma nganganaki ukuthi ukhubekile esihlale phansi sikhulume sixoxe usho ukuthi ikuphi inkinga mekufanele ngixolise ngixolisa anibi naso leso sikhathi ukuthi nikhulumisane. Yeah, ngeke ngazama ukumbuza ukuthi ngabe inkinga yakhe ikephi. Akazange aphumele ubala asho ukuthi inkinga yakhe ikephi. Nje ungiphendula ngendlela engayiqondi ukuthi kwenzakalani. Okay. Mhlambe akuve kuyistress eyimali indlela thizeni. Mhlawumbe angazi kodwa uyasebenza nje nami ngiyazama. Angazi ukuthi ngabe ikephi inkinga yakhe. Yini ephathekayo oyibonile ebambekayo nje ukuthi okay shothi umatasa nomunye umuntu ufike la ekhaya uzosinikeza inamba kaGel loyo ubuye kade uboneni noma usoleni uzweni. Okungisolisayo ukuthi injabulo besinayo ayisafani nakuqala. Manje seshintshile. 2 ngithe mangithi ushiye ifoni. Okay. Ngabhaqa message efonini yakhe. Ethi message shothi ugelo obhalile. Esibe kumnandi bebehleli la bebehlezi khona. Okay. Manje ngifuna azongitshela iqiniso. If yes bathandana and akafuni ukuhlukana naye uzokhetha mhlawumbe ukuhlala kwi relationship noma uyamnyekela uyamkhulula?
Angazi sisi ukuthi ngizothini kodwa uma ngaba yena evuma ukuthi uyajola kusho ukuthi ngizomshiyela umuntu wakhe noma kubuhlungu-ke kodwa ngoba phela bengisamthanda kubaba wengane yami. Yes. Kodwa ngeke uzomhlukanise nomntwana. Hhayi ngeke ngimhlukanise. Okay. Bakhona-ke bobabili ngizamile ukuxhumana nabo ngabathola bakhona. So ngicela unginikeze isikhathi ngikhulumisane nabo bobawu-2 then ngiyothi uma sengiqedile ngiyokulanda. Okay mama. Ngiyacela ukuthi usondezele bona. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwey'thandani olukhuluma ngothando. So-ke nayo-ke i-couple esisihleli nayo njengamanje izosichazela kabanzi ngempilo yabo yasothandweni. So-ke sike size ukuthi ngabe bazosiphathela ini. Samlana njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Ngicela ukuqala ngawe dadewethu, ngicela ukwazi isibongo sakho negama nalapho sokhona. Igama lami nguZanele Ngamhlongo. Ngisuka Othongathi. Okay, ubhuti bani yena? Umavela wakasimelane ngisuka oPhongolo. Oh, all right. Ngicela ukwazi-ke nge-relationship yenu la iqale khona. Iqale kuphi, nihlangane kuphi and beniphathane kanjani? Sahlangana egarage ngengifaka upetrol. Umavela ngambona lapho-ke ngase ngambuza ukuthi awukho yini umsebenzi ongcono akawufuna ukusebenza ngaphandle kwasegarage. Kunani kanti igarage? Akukho okuthena egarage, akukho okubheda. Inkinga phela mina ngase ngiyibonelile kudala. Ngangifuna yena nje kahle kahle. Oh, okay. So ngase ngathi angiphe inamba yakhe-ke. Wanginikeza-ke ngase ngambhalela as much mina emsebenzini ku-supervisor. Yes. Ngamcela ukuthi engakwazi ukusebenza i-security. Okay. Wathi yawe ngakwazi. Ngase-ke ngathi akalethe into zakhe. Sahlangana kanjalo ngilo ngiba naye sikena ngiphathele isikhaftini. Okay. Naye-ke waqala kweyibonakalisa-ke. Oh, okay. So ngaleso sikhathi wena bewungenamuntu. Benganamuntu. Hayi kusikhona mhlambe obekhona kodwa kuyikona ukuthi nixabene noma mhlambe isimo nje sibi phakathi kwenu. No, ngihamba lapha nalapha. Oh, okay. Yeah. Oh. But wami ngicela ukwazi la. The time kade ubona uhlangana nosisi alright nice kuwena ufisela izinto ezinhle wakushintsha from ukusebenza labo kade usebenza khona wakunikeza wakuzamela ukuthi uthole omunye umsebenzi yonke leyo nto nje mhlambe beyisho ukuthini enhlizweni yakho uzibone ukuthi no yazi ngiphoqelekile ukuthandana nalomuntu noma buvele ukuthi vele wokuqondanile ukuthi uyakuthanda kanti nawe uzomthanda vele. Kwaba yi-surprise ukudibana nayo sisi. Okay. Because uma ngimbheka ngibona ngendlela areacta ngayo nokufuna inamba ngayibona ngelutho mina ngoba uyabona usisi obhekekile nje oyihambela ngemoto alright noma ngibheka mina ngiyabona ukuthi mina ngashawa amahloni kona kodwa ngokuhamba kwe-connection yami naye ngisithi ezishintshelene ama-cellphone numbers hayi ngagcina nami sengiyibekela isoka sami hayi ngempela kwasho ukuthi hayi ukukhala kwami kezwakala okay. Mhlambe-ke ngibuze nje kanje ukufica ngaleso sikhathi bewunaye umuntu othandana naye noma vele nawe ubungenamuntu vele kwavele kwaqondana ukuthi nangu naye yabo nasenahlangana kanjani? Ushothi isitholane bengenayo umuntu bese ngehlukana naye nje mama. Okay, kudala noma mhlambe bese beyisikhashanyana nje impela sehlukene naye. Oh, all right. Mhlambe-ke ngabe ukusuka manje niyaphambili iziphi izinto onazo emqondweni wakho ezinhle since vele ngicabanga ukuthi iphakathi lakho linakho uqina since usebenza kamnandi. So iziphi izinto omplanele zona ukuthi mhlambe indlela omthanda ngayo uyafisa ukumgcina enhlizweni yakho mhlambe impilo yakho yonke mhlambe uvele ngokusemthethweni ekhaya lakhe nje izinto njengomshado kanje mhlambe abantwana zonke nje lezo zinto lezo ikhona into nayo enhlizweni yakho ngaye kusuka manje nje kuyaphambili. Kukhona engikufisile ngaye. Okay. Because ngibonile ukuthi naye unemicabango emihle ngami. Okay. Ngoba nje sengibambile lapha ngisebenza khona. Ngiyafisa vele ukuvela kubo lokuthi nje sibe nomndeni. Okay. Sibe nabantwana ngoba
ukubambisana kukhona. Oh, okay. Ngicela ukungiqhatha-ke noba-2. Ngiyangivumela. Ya? Akekho bosi kuwena? Akekho? Bosi. Pause. Thina ama-females isikhathi esiningi kuyenzeka uthole ukuthi if ngihola mhlambe kakhulu kunawe noma mhlambe ngiyakwazi noma mhlambe sengikuzame ngale ndlela ukuthi ngikubohile lapho nalapho ephaketheni. Yes. So mase ngicabanga ukuthi mhlambe fanele ngibe ngaphezulu kwakho. Yonke into engishoyo fanele uyenze njengoba injalo, fanele ukhothame ngizama ukubeka kanjalo ukuthi akekho yini mhlambe akakuvezeli leso sithombe leso ukuthi ulala ukhona kungenxa yami. Therefore into nento engiyishoyo umelwe ukuthi uyenze injengoba injalo. Umbuzo wami ulapho. Ungasabe ungiphendule ngoba lakhe khona. Ngifuna ukwazi nje. Ya ngizokuphendula mama. Kukhona kwesinye isikhathi ubona ukuthi khona engikwenzayo ngokusaba ungambuki ngoba manje mawumbuka uzosaba ukuphendula. because ama-powers vele akuyena mama. Okay. Ngasemsebenzini ube uyi-manager. Okay. So Oh, ungaphezulu sometimes kwami vele sometimes. cha sengisho ngokuthando lwenje empilweni nangezinye izinto nje ejulile zabantu abathandanayo. Othandweni unako ukubabhulanyana kancane nje. Bese Okay. ngithi nami ukuthoba phela ngoba uyazi na ukuthi umuntu wesimame ufuna Oh, akugqilazi lokho. Not too much kangako. Okay. Dadewethu ngicela ukwazi la. Uyahluleka ungiphendula bafo. Okay, ungiphendulile ngiyavuma but akafikanga lapha ya. Ngicela ukwazi ngesingawe. Unakho yini ukuthi uqinisa isandla uyena since ugode kubusisile ngokuthi ukwazi ukumfukula phansi abe kulesi simo akusona njengamanje? Ngisiqinisa isandla. Ngimphethe kahle nje nawe yazi. Okay. Yeah. Akukho la umkhumbuza khona ngelinye ilanga ukuthi ulala ukhona ngenxa yami. Cha, angikaze ngamkhumbuza. Oh, alright. Ngine surprise yenu noba-2 ngiyacela bandla ukuthi ngimlethele yona ngicela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizoyilanda bese niyayithola ke. Okay. Ngicela sisondezele surprise. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi usondezele igift. Cela uyibeke la. Ngicela ukuthi nijike nihlale ehlalweni zenu. Is that right? Yebo, ngiright. Okay. Uyamazi udadewethu? Yebo, ngiyamazi. Oh, okay. Bhuti, ngicela ukwazi ubani usisi. Usisi umuntu wama waboy. Angizwa? Uma waboy lo. Maka boy. Mama engane. Hey. Okay. Uthe mina nahlukana, right? Usho kanjalo ngisho? Yes, ngisho njalo. Okay, namanje usasho ukuthi nahlukana njengoba sekhona manje. Ekuqaleni usho kanjalo engekho. So manje ngicela ukwazi nje ukuthi nisathandana yini. Kahle kahle ikona bizela ngana lo sisi. No, ngicela ukwazi uphendule umbuzo wami. Uthi umbuzo wami ekuqaleni uthe awusathandana naye ngoba ubengekho. Manje ukhona. So sengicela ukwazi, ngicela ungiphindele ukuthi niyathandana, yes or no. Usho kanjalo. Yes, uthe angisathandana. Ngobani? Awusangithandi ngobani? Wathi nje Awukazi wena kusho usahlukana kumina lo lo. makaboy. Angikaze ngakuzwa lo, akaze ungitshele lo ukuthi usangithanda. Kahle kahle kwenzakalani la uba isilima la. Shuthi sonke No. lesikhathi mina ngihlala nawe ngenza isilimo. Angikwenza isilima mama waboy. Kwenzeka Hey. Uthi maqaqe. kwenzakaleni? Hey. Mavela khuluma iqiniso, kwenzakaleni? No, No, chaza, sifuna ukuzwa chaza. usisi lo. Ubaby. Awusa Ubetheni sisi? Nayo umuntu ayibo wami. mavela onama Umuntu limani. wakho? Yes. Ingako nje ufika endlini ungitshela ukuthi wena ukhathele ini awusa kanti ungobutshela nalo.
Hayi sisungathi ngulo mina. Awumancane. Angikazoma, ungathi nje ngulo. Khuluma nawe. Uzokhuluma nami angithi Khuluma nobaba engane yami. ubaba engane yakho Othuli. muphi? Lo indoda yami. Oluthuli. Lo indoda yami. Cela uthuli. Uhlulekile wena. Hlulile indoda ezenqini. Manje usungazobhalelela le nto into ebengekwazi ngixoxa nobabili. Wena ongibizile wabiza lo muntu. Yes, Wona sisona yona indoda. ngicela ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu noba u2 uthi yena akasakwazi ukuthi wena awusamthandi, so why uthi awuthandani naye kuyabajikijimisa khona awusakwazi ukuphendula kungani? No bengeke ngize ngiphendule vele because phela uma kaBoy usemengale sengino-baby manje yabo. Okay, asenze kanje. Ngikubizile, ngikufonelile ngakucela ukuthi ngicela ufike nomuntu wakho. Wakhetha ukufika nosisi. Wangafika noMakaBoy kungani? Ngoba uthanda mina. Ngoba uthanda wena mama bekutheni? Nakho nje ufike nami. Awukazi ungitshela ukuthi usangifuni. Awukazi. Useyakutshela ke manje akasakufuni. Angikhulumi nawe. Uzokhuluma nami. Angikhulumi nawe. Uzokhuluma No nami. makaBoy. Khuluma. Bengelule ukuthi ngikutshele ukuthi angisakufuni. Ukwenzakaleni? Bengelula. Ubaby sewuyena umuntu Ubaby. enginaye. Ubaby. Because ubaby kukhona izinto angenzele zona engiyibonile ukuthi zingangiholela Futhi mina empilweni. ngiselutho kuwena. Futhi angiselutho mina kuwe. Ngenze njani ke mina nengane? Senze njani? No, Wena sonomnye ubaby. ngilahla wena ingane ngiyilahla. Ulahla mina. Yeah. Futhi mina usangifuni. Sekucacile ke sisi uzosafuna. Awuthule ntombazane. Angizothula. Thula ntombazane. Angizothula. Mhlambe isizathu ngabe Angizothula. sithini sokuthi umlahle? Uke wambamba nomunye umuntu osilisa ngaphambilini? Noma asachaze nje uyena? Ziningi izinto engingazisho ngayo ezendla ukuthi ngimlahle uMakaBoy. Okay, bengakuphethe kahle. uMakaBoy bengangiphethe kahle. Hayibo. Bengangiqinisela nomthetho. Hayibo. Ngifike endlini ethole akukho ngisho amanzi ukuthi ashisayo lapha njengendoda ngiye emsebenzini. Okay. Ngigeza. Sonke And then lesikhathi mina uMakaBoy bengakazi sometimes ngibekela uyahamba amanzi ashisayo. aye uMakaBoy. Ayikho into ozoyichaza wena usenzile. Ukhulume iqiniso. Utsengi kade wahlukana. Ngiyabuza. Ngenze le nto Angithi yenzeke wahlukana kanje. noma wengane yakho. Ungijwayela kabi. Wena usho ukuthi wahlukana noma wengane yakho. Sonke lesikhathi sami imali zami lezi engispenda kwena nto ngenza slim. Unobhebe mama wena. Mana boy. Ngimane ini? No, mana boy. Mane Ungijwayela ini? kabi lo. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. No. Shaka lesifebe sakho. So Ngoba isifebe sisi. uwe. Now isifebe. Now isifebe. Bazahamba. Uzuyobhala yini inkinga yakho? Uhlulwa yini Ngicela ukwazi indoda yakho la. ukuthi uhlala? Bengasakubekeli, bengasakubekela amanzi, why ungahlali naye phansi? Ungenza slim. Ungenza Umchaze slim. ukuthi angisekho right ngo-1 no-2 no-3. Ngajwayela lo. Ungenza Why? isilima lo. Ungenza isilima Ngizamile ngikhona. ukukhuluma naye uMakaBoy and ngama weekend akatholakala endlini akabi naso isikhathi. Hayibo. Ngithi uyezwa ke. Akathandi Ungiyeke. nje ubumnandi. Ngicela ungiyeke. Okay, umntwana usuke emshiye kuphi ngoba unomntwana Uthe wena omncane. yabo yonke le drama le Ingane nonsense la sometimes uthe ngiyithola wena nakumakhelwane uma ngibuya awusathandani emsebenzini. naye. Uthole ingane ishiwe Ishiwe kumakhelwane. kumakhelwane, yes. Ayikho lento eshoyo ayikho. Uthe wena Ngobe awusathandani naye. Isona ngoba isizathu ebhekene sami nalo esenza nandindakale ukuthi intombazane. Sengithola. Ungiyeke Omunye futhi. umuntu. Yes. Okay, Hawu. ubhebi wakho-ke njengoba uthi ubhebi wakho manje, yini ungamtshelanga ukuthi ngisathandana nomama kaBoy but ke mhlambe nginezathu thizeni-ke indaba ungene kwi-relationship naye uthi wena usingle. Uqamba amanga. Bengisezomchazela ngokuhamba Nini? Umenza isilima naye. Nini? Ekuhambeni Umenza isilima. kwesikhathi. ngokuhamba isikhathi Umenza besezomchazela isilimo. nje. Uzochaza Ngimbona yini? naye ukuthi uwumuntu onjani bengisamfunda naye. Usangifunda isikhathi esingaka 1 year usangifunda? Usangifunda? Cha wisidombo uma uthi awangiphasi. Wisidombo bebo. Manje No. kuzokwenzakalana angisho yabona ukuthi baba uthu bahlukumezekile emphefumulweni yini efanele yenzeke manje-ke? Ayikho into ozoyenza ngihamba naye. No, Wena ngeke ukhohlwa indoda. Ngeke umthole. Uzobona. Ngeke. Uzobona. Sobona. Hayibo. Okuzokwenzeka ngelami side. Hmm. Bengingasho ukuthi uMakaBoy akamukele ukuthi sengilobhe. Ayikho lonto, ayikho lonto angizuzwa ngawo ungijwayela kabi wena. Cause Ungijwayela kabi uBaby- esikhathini eside kangaka mina ngijwayela nawe ngithandana nawe ubaba wengane yami sihlale nawe isikhathi eside. Uyaliwa uzothola enye indoda. Awuthula, awuthula. Angizothula. Ngizomshaya lo. Ngizomshaya lo. Igame yami. Ngizomshaya. MakaBoy. Akho lokho ihlanyisa. Ngizoyishaya le MakaBoy. ntombazane. Qala phansi. Oshaba. MakaBoy. Wena ngizokushaya wena. Ngizosilandela amakhamera Uzoshaya umdala wena, ungena uzoshaya usofa indoda wena, yakho uzobona. eli. Ngizokushaya. Hamba uhlale nawo phansi. Mina into engicela ukuyazi ile yokuthi awuhlalisananga ngani naye phansi kusakuhle kusa-right. Umtshele Ahlalisa ukuthi noba- angisekho right uMakaBoy.
Hayibo. Yindaba ungamtshela ukuthi angisekho right awusangenze. Ngabe sisuyabhoreka. Ubona ukuthi nenza kanjani noba uthi kuyi relationship yeni kunokuthi uhambe. Anasesonayo nendoda. Kamsazongani silemhlangano nabo kuthi una noma So, kana ngicela indoda uphendule wena umbuzo umbuzo wami. abantu. Ngicela uphendule umbuzo wami. Ntombazane endini. Why ungayilenza Ngoba ufaka abantu emisebenzini kanti uzodla amadoda. noma ucike ukuthi ngama weekend awufice endlini. Nakho Inhlangano yami. Ntombazane. Okay, uthini komntwana? Ngomntwana? Ngiyahlangana Nomntwana nendoda. ngizomondla Ehlisa umntwana. umoya. Ngizomandla umntwana. Ngizomondla Ehlisa umntwana. umoya. Uyena Masujaha makaboy ukulwa. engithi mina Akuliwa la. akabe stay away from me. Wajaha Because ukulwa sengingumfowethu. manje. Ngijwayela kabi. Okay, njengoba sihlala noba uthi Indoda yakho angithi engakho-ke Esiphilayo wena. Yeah, engakho ngizohamba ngiyohlala no-baby vele cause ubheba ingakho akusahluleka ekushisa amadoda abantu. shuthi ukungisiza Ngeke khona. uthini? Uthini lo? uthi uzomuva endlini la ehlala khona nawe ayohlala no. Ngakuthini ngeke yenzeke leyo. izokwenzeka Noma Izokwenzeka. mina into engicela kuwena Ngeke makaboy. yenzeke leyo. Ngicela Ngeke. ukuthi wena uyasho nje mina nawe Angithi uyena sithuma ushoyo. and ingane mina Uyasho, ngizonaka wena ngihamba ngendlela nawe e-right. wena. uyaphi naye Ngihamba nawe. khohlwa so Khohlwa nje uzolokhu hlala usenda ngizokwenza. imali kuphela uzobe ungamboni umntwana Umntwana nami ngimdinga ngizomcela kena ngicabanga ukuthi uzomnikeza ngibone ukuthi Ngasiphi uzomnikeza. isikhathi? aqhamuke No, umntwana azokulethela yona endlini Awukwazi yakho awukwazi nobheki phela wakho nawe ukuthi bese ungibuza ukuthi ngasiphi isikhathi. Uma Ngiyakubuza ngidinga ingane yami kufanele ngiyibone. nini uzoyibona Ngizoza nini nawe even kwayiwena. uzohamba uyohlangana naye futhi usuyohlangana naye Indoda yami Ngizobe phela. indoda yakhe ema wenze njani Kwawena ngamane nguyeke uma ungafuni ukuthi ngibone ingane yami. uzoyibona Ayi. nini ngasiphi isikhathi uthi ngamane umnyeke No, phela. okusho ukuthi awumncenganga vele No, noma ngangimncengile but ingane ibalekile. uzoyibona ngasiphi isikhathi ngibuza lokho Uhlanganaphi? inhlangano uthi angifuna Hlangana. ihlangane nawe Thula. uzobona ingane Thula. akayivuzele yena ngeside lakhe ethathe ingane Wena hayi uzokhipha ukuthi lo ahlangane zinyo nawe lakho kutshela. ulwa nezini Yes, konke. Yes. uzolifaka uleka okay fine asithi ubhebi wakho uyamukela ke ukuthi uhlale naye okay fine but umntwana akakwazi ukugibelela itaxi ngiyakwazi ukurequest omncane umntwana ophathwayo so uzothi mase umbona uhambe umshiye edwa endlini yakho ubhebi wakho uhambe kuma ingane yakho ubona ingane yakho Ngingayihambela ngedwa futhi ngihamba nayo ubhema ingenankinga. Because ukuhlangana kwami noma wengane ngicabanga ukuthi khona engakwenza naye. Because vele ngisamthanda ngithanda yena ubhema. uma ubhekile uzovuma yena usufike nobhebi wakho uzobona ingane yakhe la ihlala khona yena shuthi soyithatha ke ingane uzovuma Okay. ingane yakho Ngiyakwazi. kuzokwenzakalani ke mntwana phela nami ngiyakwazi ukwenza ingane guys ingalokhu kuliwa ingane nami ngiyakwazi ukwenza ingane it's not like la kumina ngezuyithola ingane Yeah, ngiyakuzwa phela. But ingane ibalekile kufanele siyazi ukuthi ibalekile okay ngicela senze izinto zibe lula angisho uthe naye kwayenayo ngamiyeka meke ukuthi afuna ukubona ingane yakho Yes. okay fine Waqala ngicela salo manje point nje, Onasisi. usukume uthathe umuntu wakho uphume naye Ntombazane. ngeke ngize ngithule Awuthuli. ngeke ngize ngithule Asambe phela. oh sala okay kanjalo ke ma boy oh Hambana juba bamxhutha phambili. uzizwa kanjani ngayo yonke lento le kuzokwenzakalani nje so manje yaphambili ayisho umzulwe manje kade ethi uyohlala nobhebi wakho omusha Yeah, ngimzwile sisi. so uyamdedela umntwana Kusho ukuthi ngizosala nengane yami ngoba phela Okay. manje ukhetha ukungimva on. mayethi ufuna ukubona umntwana Anginankinga ngizomnikeza ingane yakhe ngoba angifuni ingane isifake enkingeni zethu. afike nobhebi wakhe Angimcela ubhebhe wakhe. okay ngezwe but asikisi ngendlela othule ngayo I hope uzohamba isikhathi kubohle enhlizweni Kothatha isikhathi. Buka lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi kuhambe kanjani iqiniso ligcine livelile phezulu kwetafula nje lahlala nje ba obala so yeah sikhetha ukuthi silivele siliqoqe la uhlelo ubhuti uvele wakhetha ubhebi wakhe omusha okudlula ubhebi mama wakhe ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black